Nomusa Dube Ncube uthe sekusetshenziswe imali engaphezulu kwesigidi ke esingama-400 ukulungisa ingqalasizinda eyalimala ngesikhathi sezikhukhula ngonyaka odlule. UNdunankulu uthi iyaqhubeka ke imizamo yokuthuthukisa umnotho wesifundazwe. Ingu-79 million ke imali ehlinzekwe indlunkulu kaZulu. Le mali ikhuphuke kakhulu kunaleyo ke yangonyaka ophelile ebingu-67.3 million. Kule minyaka ke edlule uhulumeni wesifundazwe uthole ke ukugxekwa ngenani lemali ayabela indlunkulu. Kubalulekile ukuthi ibe khona imali ebekelwe nobisabelo esibekelwe ukuthi kwenziwe imisebenzi eminjalo njengemicimbi kanye neminye imisebenzi ekufanele yenziwe isilo kanye futhi nokukhokhela abasebenzi abasebenza ngaphansi komnyango owangamele isilo. Amaqembu aphikisayo athi asamukela ke lesabelo mali. Sikholelwa thina njengeqembu le-IFP ukuthi ondlunkulu besilo esebuzile neyigodlo zesilo zonke zidinga ukugcinwa njengamagugu esizwe sikaZulu nesifundazwe saKwaZulu Natal. That I believe the royal household and the king, there are two opportunities for self-generation of revenue there. One is agriculture, and that I spoke to the late king about, and we put some ideas together, but it's never been implemented. And the other was tourism. I think those are the two areas where we can create revenue to actually try and assist with the self-sustainability of the royal household and of the king. UDube Ncube uthe uhulumeni ke uyalisukumela udaba lobelelesi obenzeka emngceleni wakuleli kanye nelase Mozambique. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseMgungundlovu.